Emagumbini omhlaba ngiyabingelela obelako umthandazo Dlamini eMpumalanga ePiet Retief mbukelo khona ekhaya. Kuyenzeka mhlampe uzalwe ekhaya lapho khona idlozi bangalilandelele and bangaqondi ukuthi yini idlozi. Uma usumdala usuganile noma usukhulile ungagananga bese khona isimo esiphoqa ukuba amadlozi ungawalandelela, isintu ungagcine umuntu ohamba emva kwaso. Akuyona inkinga leyo, ilona futhi iphutha lelo. Kuyenzeka ukuthi ekhayeni awukhuliswanga vele ngaso isintu, but usumdala sekukhona izimo ey'khoza ukuthi ungene kuphi esintwini. Mhlawumbe awutholi imisebenzi, mhlawumbe ufuna ukogana, mhlawumbe uzowaphuka uthola ingozi yemoto, mhlawumbe bakugwazile, mhlawumbe kwaboshwa, ngoba abanye abantu esintwini bangeniswa yini iy'nkinga. Kufana nasekukholweni okuya enkonzweni, abantu kuba yini, kuba yizinkinga mbukelo khona ekhaya. Kungakuthi mina umuntu ningamforced uma into angayithandi, uma into isakafiki ukuthi into lena akayenze ngoba uyogcina enza into engasiyo because ufostwa ngabantu. Iningi labo baze bangene esintwini bayagula, bavuka iy'nyawo, bathola imisebenzi, bathola izingane. Ngithiwa yeyi awukwenzi isintu mhlawumbe kuyogcine kulunga, bese kuyalunga bese bayakholwa ukuthi oh isintu vele futhi sikhona, yinto vele esebenzako, yinto vele ekhona ini isintu mbulo khona ekhaya. So abantu abaningi uma bakholelwa esintwini bayeke nje kanjalo. Nawe umbulo khona ekhaya njengamanje awukholelwa esintwini njengamanje, uthi umuthi awukho, idlozi alikho, but the day kwakuxaka ukugula, zakuxaka iy'nkinga, nguwe oyokubuza ukuthi umlaphi wendabuko ungakuphi ngoba yini isintu isekudingeka kuphi empilweni yakho. Umbulo khona ekhaya akusinonke emele nibe busy ngesintu, abanye badinga nje umkhuleko namanzi empophomo, amanzi esiziba, amakhandlela, impepho, kulunga into zabo. Abanye badinga umuthi. God bless you, ungagxeki. Umthandazo emilweni empumalanga Piet Retief uyalapha ngokwesintu, siza abantu bethele umuzi wakho uphambe isikhundla emsebenzini, sikuqinise, sivikele ikhaya lakho, yonke into yakho oyifunako enhle siyiphakamise, siyikhulule, nawe sikukhulule iy'nkinga obhekene nazo, uphile, ushaywe istroke, unenkinga yokhala, unenkinga yey'nyawo, umzimba wakho unenkinga yamaphupho amabi namabhadi namashwa, sokugeza silungise into zakho zihambe kahle. Inkosi ibusise. God bless you.